Ongitshoybo nginkosi yamabhinco sengifikile nginkosi yamabhinco esweni wembo nginkosi yamabhinco esweni wembo ngijimi nje inkosi yamatsheketshe esweni uzongensonto. Sanibonani bakwethu. King Nuba lo boss webili boxa umuntu ogqoka kahle ezweni. Ngikhona ke la endlini yami ekuthiwa kwagudluza uphume. Yebo, kwagudluza uphume bakwethu endlini yodumo. Edumo ukudlula ngisho abacula imbala abasezweni. Angikho lapho ke bakwethu. I'm here to introduce kunina into zami zasezweni. Njoba nazi nani ukuthi ngidume ngezinto ezinhle nangokugqoka kahle nangokwenza okuhle njalo ezweni. Yabo. Ngitshoybo wembo kwaze kwamnandi la sikhona. Kwaze kwamnandi la sikhona. Ngithi kwaze kwamnandi wembo. Kumnandi la sikhona bakwethu sidekile. Ngiyabona nje amaswidi lawa. Niwagcina ngokwabona ku TV ke nina. Akadliwa noma ubani, ayadura. I think abo 30 rand lapho ungathenga isishebo sidle nomndeni kodwa mina nje just ukuyidlela. Ngithi hoyi ngiyadura nje. Ngiyadura esweni ngoba kumnandi esweni bakwethu. Size angiqale ngime la ngoba emashipsini asezweni angadliwa umndeni nawo lama chips nithelelana ngawo kodwa mina ngwadla ngingedwa. Ngithi hoyi wemoli sikusebenza kanzima moli ngoba wena udliwa kamnandi. Wemoli sikusebenza kanzima moli ngoba wena udliwa kamnandi. Lasho itsheketshe lesizwe bakwethu. Inkosi yamabhinqa nje sizephi sizela amadori ke lawo izedoris akadliwa noma ubani nawo awasezweni. Ngithi hoyi bo wembo esweni amnandi amadoritos size la. Inkosi yamadanone. Hayi medanone danono. Hayi medanone danono. Ngidle danono nje. Ngidle danono. Danono nje. Ngidle danono. Inkosi yamadanono ke le bakwethu. Nawo le. Ngacanga ngokwabona ku TV. Nakhona kuma TV akadliwa noma ubani akanikwa labantu ababi abanobuso ongajwayelekile. Ngiqonda ukusho njalo ngiyaxolisa ukuthi babi banobuso ongajwayelekile futhi ongajwayeleki kalula bangene kalula ilabantu abangangeneki kalula ngisho kanjalo ngihloniphise akanikwa ke noma ubake la. Ngithi hoyi bo wembo inkosi yamadanono lendo bese siza ke la siqale la. Ngithi hoyi bo wembo uqeqeqe wasezweni inkosi le yogoloko basezweni. Awuphuzwa noma ubake lo. Kumele wazi ukuthi uba na something ezweni. Ukuze uphuzele kumele wazi ukuthi kumele ube nomholo ongenayo just noma nje uhamba la ko 1.5 ngenyanga ukuze uthenge lo ungene lo 350 kuphela. Ngithi hoyi bo wembo esweni inkosi yamabhinqa, inkosi yogoloko, inkosi yakho konke. Bakwethu lesi siwasho lesi engisenza mina esama hit song nje. Njengoba nizwa nanokuthi ngicula kahle esweni. Hoyi bo yiso lesiwasho sasesweni. Yiso lesiwasho esivula umphimbo wami ngiyasithandazela bese ngiyacula nami osifuna nje 3.4 phela 3400 amasentshana nje asezweni. Yabo. Naso siyaphuzwa usiphuza mawulala usiphuze mawuvuka kuyachathwa kuyaphalazwa. Awuzwe nje yiso lesi siyaphuza ngapha senza kanje le noma siyenza ukuze sibalance life
sibe right. Uma uphuza nazi ikhombo le 1 2 3. Uma uphuza kumele ube nogoloko, ube neyogurt, ube nesiwasho. Why kumele ube nayo le combo? Kumele uthi uphuza la wenza kanje, ohlida bese uzala ngoba uyona la uyona mawuphuza le phambi kwamdali ngoba wenza into ezirongo, awoni mawuphuza past ikwenza ukuthi wenza into ezirongo. Bese uzala ngoba sowonile la uzobhalansisa na esiwashweni, uphuze isiwasho. Hawu sowuthethelelwa izono zakho nevoice ebeyishile sey-right ngoba isiwasho sama-hit song. Bese ke le Nkosi yamadanone ayimadanoni izokusebenza phi yona? Isebenza la ngoba wabo uthe mawuphuza la kugoloko wahlina la sozobuyisa iface la ibe right. Usibona nje sinama baby face, sidla amadanono, sidla kahle ezweni ukuthi la udle nje kuyabuya kebuso. Hayi bakwethu niba namaphuza face amadanono ekhona. Ibani maswenu nginkosi yamabhinca nje. Yimo ke Nuba, yimo ogqoka kahle ezweni, ocula kahle ezweni. Bese siza khona ngapha efrijini ehlala inyama ezinkulu. Hayi zomtapo, inkosi yamafriji edurayo. Bese siba namathanga, ngumfana othanda amathanga, ngiyayithandela emathangeni wemonge wathonda amathongo. Nawo amathanga asezweni njengoba nazi ukuthi nani ngiyithandela amathanga. Bakwethu anginichomeli, angenzi lutho, just nje ukuthi ngibhalansise ulife njengenkosi yasezweni. Into zokubhalansisa ulife lezi, ungabi mubi ezweni, ungabi naphuza face, ungabi nazono. Nansi ikhombo, xhumana nami ke inkosi yamabhinca, inkosi yasekho konke. Ngiyinkosi yamabhinca, ngiyinkosi yakho konke, ngiyinkosi yenceku, ngiyinkosi yothisho. Bakwethu iy'cathulo zasezweni lezi, but nayo inkosi yayo. Ngithi inkosi yayicathulo lento esweni. Ngizo-introduce nekepusi lami elisha la elidura kakhulu, engalithenga think 18-17,000, but into engingayisho nje ukuthi kwavalwa itheku lonke ngoba ngangiyobheka khona. Wabuza ukuthi ngiphethe malini, uphethe malini? Ngathi ngiphethe 18,000. Bathi abanalo, lavalwa eThekwini, kakhuphukele eGoli. Ilapho engayithola khona, neGoli lavalwa. Izikhona izitrati ezazingasebenzi ngoba ngangiphethe imali lapho ko-18-17, kodwa kwakune-10 phakathi. Kwakuyimali nje eyi-teenager la, kwakuyi-teenager imali ayaba no-10-ke kuthiwa i-teenager lo mali. Ngangiphethe lo mali-ke, kwavalwa iy'trati, kwavalwa amamall, kwavalwa yonke into ngoba ngiyothenga lona leli kepusi. Ngiyali-introduce-ke, ngizoliqamba negama, ngithi hayibo ngizoliqamba igama eswenu, ngiyanithanda eswenu, ngisazoqhubeka njalo ngiculele wembo. Ngiyabonga eswenu, bhobhoyini ngoba nizothi ngithwele ngesiwasho sami, nithi ngithwele ngeyogathi, nithi ngithwele nangogoloko eswenu. Siyabonga.